Ngibingelele-ke mphakathi wonkana. Lo okhulumayo nguMakhosi ngwakaXaba isibongo, kodwa mase ngiyethongweni nguMakhosi uGumede wakoMnguni koPhakathwayo koQwabe, okhule endaweni yaseMpangeni eSikhawini. Ngiye ngafunda khona ngaze ngaqeda khona. Ke ukugula kwami, ubizo lami liye langiqala nje ngisakhula, ngisewumntwana. Bengiwumntwana nje ongadlali kakhulu nabanye abantwana, ogulayo kwesinye isikhathi. Kwaba kanjalo ngaze ngakhula. Ngithe sengikhulile-ke izinto zaqala zabheda, kwahlakazeka, kwatholakala ukuthi-ke ake ngenze amagobongo, mhlampe kuzoke kuthi ukuthi kancane izinto zithi ukuvuleka. Ngawenza amagobongo, kodwa-ke awazange angisize ngoba ngike ngaqhubeka nokugula, ngaqhubeka namaphupho amanzi, amaphupho okuthwasa, amaphupho asolwandle. Kwaqhubeka nje izinto, kwagcina-ke ukuba ngihambe ngiyothwasa. Ukuthwasa kwami ngithwasele endaweni yaseMthwalume kaNomakhenzana. Kwaze kwaba ngiyaphothula, kwaze kwaba-ke sengiwumakhosi, senginesigodlo. Esigodlweni-ke ngiyalapha, silahla iy'lwane, siyabageza abantu abanamabhadi nabahamba bashonelwa. Siphinde-ke futhi abanamacala, inkinga zemisebenzi, amacala emsebenzini, abaxoshwayo, siphinde futhi sibasebenze amacala bewawina. Siphinde-ke futhi sithwasise-ke la ekhaya, senze namagobongo kakhulu abagulayo, siphinde futhi sibalaphe. Uma senza amagobongo kungenzeka ukuthi ubizo lakho wena alusho ukuthi thwasa, kodwa wena ufuna ukudla nje amagobongo ukuze kuqaqeke izinto zakho. Siye sikwenzeleke amagobongo, umndiki nomndawu, bese uwuphothula. Uma ngabe ubizo lakho liqhubeka, ubusuqhubeka-ke bese usuyathwasa-ke. Ukuthwasa-ke yila uvuma khona idlozi, ufake ibomvu, ufake icaku, udle izinkambi ezahlukahlukene, unqwambe, wenze yonke leyo nto. Siyaphinda-ke futhi-ke siyahlola abanezinkinga, phinde futhi sibahlolele abagulayo nje okutholakala ukuthi bayagula, mhlampe ushawe i-stroke, mhlampe umzimba, mhlampe umbhulelo, mhlampe unomeqo, uphinde futhi usizakale. Nabo futhi abagulayo uthole ukuthi bayagula nje, izinto zabo zivalekile, zimnyama. Siyakhona-ke ukuthi nabo sibavulele, hlampe wazalwa wembethe, utholakala ukuthi wena izinto zakho azilungi ngenxa yokuthi wena wazalwa wembethe. Siyaphinda futhi umbulwe, udle ukhamba lesambulo, la uvula khona izinto zakho ebese zivuleke, kube kuhle, kube mhlophe. Senje njalo-ke la koQwabe, koMnguni, koPhakathwayo, koYeyeye, koKhondlo. Siyatholakala-ke endaweni yaseMahlabathini. Inamba kaMakhosi uQwabe ithi 072 311 2928. Makhosi.